Ayishabaphe. Cha. Athi hayi manga xoxela inja. Ungathwalisa. Manga xoxela inja. Ungathwalisa nje khanda wethu. Ishele indaba yaseDubai. Shila Tebet. Hayi kusepwethu. Thani water. Cha. Hayi angikahle mani. Ngithi ngalo 2011 691.52 6106. Ngithi uPopopeni ngiyamqhelisa manje engezweni akayiyele iyamshalazela. Nalokho kufana nekiwi. Lokho kufana no Paul ekiwi. Quality okulesinye somo. Shela Tebet. Yebo ucela uzemdletshe